Anibongiseni sithi awu sekuze wahlangana la Anibongiseni bo sithi la sithi yela sithi awu sekuze wahlangana la Anibongiseni bo sithi la Anibongiseni sithi awu sekuze wahlangana Anibongiseni bo sithi eyibhedlela zethu kufanele ube khona lo ngoba lwenza into ezimbili. Okay. Lu ensure ukuthi we are physically fit. Okay. Ngakho ke siyasinda ezifweni ezihlasela umzimba. Absolutely. At the same time we build ama teams. Okay. Njoba nje egroupini ade ngiyona. Yes. I've gained ngo-HOD nje. Yes. A wealth of information and knowledge. Absolutely. So lokuthi sihlale simixane singabheki ukuthi ubani ucategory bani. Yes. Kwenza ukuthi sikwazi ukodonsa i-experience ne-knowledge. Absolutely. That we are not that is not accessible to us on a day-to-day basis. Absolutely. Le journey isitshela ukuthi whatever challenges Absolutely. that may look insurmountable to us as a department, we are going to overcome. Absolutely. We are going to conquer. Absolutely. Angazi ukuthi ungqongqoshe uyibone kanjani le ndaba. Ukuthi ke siwokhe intaba sikhuphuke. Yes. Ukuze sibone ukuthi nale ntaba esibhekene nayo. Yes. It's not beyond us. Absolutely. We just need the will. Ngoba maphisa ukuhamba kanje Yeah. usuke ungakherishwa ifitness yakho. Absolutely. Usuke ukherishwa manje it's your will, it's your mental state. Absolutely. Esikwenza ukuthi uqhubeke uhambe ukhuphuke usungasathwelwe amadoda. Usuke usuthwele nje imentality yakho ne-psychological well-being yakho ukuthi ngizofika laphana la bekhona. So ke nathi uma nje i-mindset yethu kwi-department ne-will ne-mental status yethu singayibeka ekutheni ukuthi these challenges are not insurmountable. Akufuneki sibuke ama-resources esinawo. Absolutely. Kufuneke sibuke the vision that we have for the citizen of this province. Sithwalwe yona. Absolutely. We will overcome. Ngiyayithanda lento ye-experience ngoba mina ngokubuka kwami bengitshela ukuthi thina sebasha thina sobe sigijima siqabavula kodwa manje ngiyabona ukuthi hayi nalabo sitshela sebeqine bayalida futhi phambili baqabavula baze badlula thini ulimi luphume ngaphandle kodwa ngiyabona nje ukuthi lokhu calm lokhu ilidile into. Let ayikho nge-age. Absolutely. Njoba it is about the status of your mind. Ukuthi ufuna ukwenzani has nothing to do with the age. Absolutely. Has got everything to do about what you envision to achieve. So if I envision ukuthi liyantaba ngizofika, ngiyafika noma ngimdala noma ngingakanani ngiyafika njengoba sengifike lana. Ayi phezulu esiqongweni sentaba intaba zokhahlamba umnyango wezempilo uyithwele ngamahlobo.